Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke nezibusiso nomusa ka Allah ube nani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngicela ukucacisa le ndaba le ye-Arabic ukuthi kungani most of the time masikhuluma ngeIslam siquote from ku-Arabic ingoba sifuna abantu babone ukuthi sine original source asingabazi ngento esikhuluma ngayo. Abantu abaningi banenkinga ke bangibuza ukuthi wena uwumZulu kungani nithandaza ngolimi lwesi-Arab, kungani kancane mawukhuluma quote from Arabic. Ingoba ngifuna ukubonisa wena ukuthi ngiyayazi into engiyenzayo. Ngifuna ukubonisa wena ukuthi ngiyayazi into engiyenzayo, angingabazi ngayo, angimbandazi ngayo. Kuba bonke abafundisi benu, ngitshelile ngathi i-Old Testament yeza emhlabeni ngesiHebheru. Ukhona umfundisi okwamuza ukukhuluma isiHebheru esontweni? Ngoba uzobezwa bethi mene thekele, awazi nokuthi leyo mene thekele usho ukuthini. I-New Testament kuthiwa yeza ngesiGreek, yayibhalwe amaGreek, yayibhalwe ngesiGreek. Ukhona umfundisi okwamuzwa epreacher noma eshumayela ngesiGreek. Why? Ngoba bazi ukuthi benzani. Bayadukuza nje eminyameni ongenapho. Bakhuluma into kwabona banga-understand, bakhuluma into kwabona bangayazi. So thina masiloku siquote from Arabic, siyakubonisa ukuthi iQuran yafika emhlabeni ngolimi lwesi-Arab, yafikela kumuntu oyi-Arab. Yingakho noma sithandaza ngesi-Arab ngoba sithandaza ngendlela esafundiswa ngayo umuntu owayeyi-Arab. Nina-ke le ndlela enithi nithandaza ngayo, yingakho ngihlale ngintshela ngithi ama-Muslims kuphela athandazayo umhlaba wonke. Nonke nje nina abanye nidlalela uBlack Mampati le. Wonke ama-Muslim umhlaba wonke athandaza ngendlela eyodwa ngolimi lwesi-Arab. Angikhathali ukuthi uwumZulu, uwumXhosa, uwumSuthu, uwumpedi, uwumshangane, uyishayina, uyingisi, uyibhunu, uyindiya, zonke bonke. Layela ngokutshela, ama-China anolimi lwawo lwesi-China alukhulumayo, kodwa mayethandaza athandaza ngesi-Arab. Ngoba i-Islam yembulwa emhlabeni ifike kithi ngolimi lwesi-Arab. AmaNdiya anolimi lwabo abalukhulumayo i-Urdu neGujarati, kodwa mabethandaza bathandaza ngesi-Arab. AmaZulu akhuluma isiZulu noma isiNguni, mayethandaza athandaza ngesi-Arab. AmaXhosa athandaza ngesi-Arab, abeSuthu bathandaza ngesi-Arab, abeTswana, AmaVenda, AmaSwati, AmaNdebele, AmaShona, zonke bonke. Yini? Ngoba lolu limi lolu yilona olusihlanganisayo, olusenza sibe yimbumba, njengoba uzwa umdali ethi la tafarraqu, ningadivideki, ningahlukani, nibe yimbumba, nibe yinto eyi-one. Ngiyacabanga uyachazeleka-ke manje ukuthi kungani sithandaza ngolimi lwesi-Arab. Ngoba yonke into mangabe ifika kithi ngale nkolo le ifike ngolimi lwesi-Arab. Okunokuthi nibuze mina ukuthi kungani ngithandaza ngesi-Arab, buzana abaphathi benu ukuthi kungani ningathandazi ngesiHebheru, kungani ningathandazi ngesiGreek. Buzana abaphathi benu nizwe ukuthi bazoniphendula bathini. Ngono-ke senizwile ukuthi kungani thina sithandaza ngolimi lwesi-Arab. Ngoba le Quran le yafika emhlabeni ngolimi lwesi-Arab, eyafikela kuye wayeyi-Arab, ezweni lama-Arab. So yonke into yethu is from the original source. Wena le ndlela leyo yenzayo uyithathaphi? Where are the sources? Iphi iminyombo lapho lezi zinto lezi wena ozenzayo enkonzweni yakho noma ebandleni lakho ziqhamuka khona? Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.